Ngithanda ukuthi ngubingelele khona la kuZimi Life. Sengiphinde ngabuya ke futhi nezomkhokha before nje ngihlale kudabeni. Ngicela ke mbukeli ukuthi ungakhohlwa ukuthi ke ulike and usubscribe. Namhlanje nguphathele kamathiza omkhokha izinto nje okumele kuyilindele lapha kumkhokha kuloke leli week esikulona. So la ngizoqala ngendaba ke thinta uNdlovu njengoba ngangivezile ke before ukuthi ke ngoJanuary uNdlovu ke ngeke bese simene esikahle kwezempilo impela kunjalo ke la kumathiza baveza ukuthi ke uNdlovu uzongena ke esibhedlela and ke kuzothi ke makuhamba isikhathi bazobeke sebemkhipha esibhedlela kodwa ke still uzobeke ngekho esimene esikahle kwezempilo and amakhosikazi akhe ngeke ezengene azobeke semjikela afuna ke ukumshiya. Sibonile ukuthi ke kwenzakaleni ngolwesihlanu uNdlovu ke hamba ngesisu umthembu ukudila naye uNdlovu and ke uzojikelwa nangamakhosikazi akhe. Ngidlule ngilapha kuGabisile laba veza ukuthi ke uGabisile uzohlangana ke nomndeni wakhe and ke indaba yakhe uGabisile benolwazi yesisu izokwaziwa izosabalala baphinde baveza ukuthi ke uDifa uzozama ukuthi ke khulume nomthembu. Okunye ke futhi abakuvezile labaveza ukuthi ke ulwazi benoGabisile bazothandana and bazothembisana ukushada. Babeke sebeveza ke la ukuthi ke umkhandlu uzobeka usuthatha isinqumo sokuthi ke ulwazi bamkhipha ke lapha esikhundleni sakhe and babeke futhi sebeveza ukuthi ke uMamzobe uzobeke sehlela ukuyobika ke isisu. Uma kalwazi uMaximba uzophoqa kulwazi ukuba kaphike isisu and ke ulwazi uzoyithola ke senkingeni uma ke sekufika umndeni wakwaGumede uzobika isisu. Kuzoba nzima ke for ulwazi ukuba kavume isisu. Abacacisanga ke la kumathiza ukuba ke ulwazi ngabe kuzosiphika isisu noma kuzosivuma. Sinjalo ke mbukeli iwona ke amathiza ade ngikuphathele wona lawa. Ngicela ukuthi ungakhohlwa ukuthi ke ulike and usubscribe. Ake ngithi ke danke ngiyazibongela.